Ubaba ongizalayo uMpande unestress. Ustress ukuthi wenza i-degree kwi-technology waze wayilekanisa nge-honours kodwa dololo umsebenzi akawutholi. Umuntu nje olalayo emini kabha. Ngelinye ilanga kubaba abe ne-nightmare. Mangabe phaphama ayibo umuntu ongqongqozayo emini kabha ungqongqozisa okwephoyisa. Elinye iHlutmani-ke kuthiwa uBhebhenene, igama likababa uMpande. uBhebhenene-ke umntondoshiya yensizwa esabekayo ethusa, uyabona izidlakela, ngisho ney'bele zakhona iqebhula iskibha ngoba ujime kakhulu, uyabona i-t-shirt nje ivelana ihleshulwe izona ley'bele. Ake uBhebhenene uzotshela ubaba ukuthi kunegigi abafuna ukuyenza, uBhebhenene uyisigebengu. Abafuna ukuyenza kodwa manje bashoda ngumuntu owazi izinto ze-technology. Uyazi ukuthi uMpande ubaba wafunda izinto ze-technology. Acele uBhebhenene athi lalela mntanami, buka nje uyabona ukuthi ufundile une-honours kodwa uhlale erumini elilodwa ugeza la, upheka lana. Buka nje ikhabethe lakho ngaphezulu libeka ukudla ngezansi libeka iy'ngubo. Bheka ulala khona lana, nansi ne-laptop yakho ne-computer yakho uyiskrebe, wena uyideserve yonke lento le. Shaya le gigi mfana, uzothi ungayishaya uthole imali yakho uyiqalele ibhizinisi ngoba uyabona ukuthi ayikho inkampani ezokuqasha, iy'nkampani nazo ziyiqalikekele. Wena uzothola imali uvule ibhizinisi lakho ukwazi uku-excela kwizinto zakho ze-technology ngoba bayakusho yomfana bathi unzima kakhulu. Ubaba axolise athi ngiyaxolisa Grootman, ngiyaxolisa Bhebhenene, angeke ngikwazi mina ukwenza ubugebengu. Yebo ngiyahlupheka kodwa angeke ngikwazi. uBhebhenene-ke athi lalela mfana, saluyicabange uzophuma ekuhluphekeni. Wena izandla zakho ngey'ngcolo uzokwenza i-technology kuphela, ukungcola uzokuyekela kuthina o-mastermind. Ngempela-ke ubaba wasala wayicabanga lento, wayicabanga ubusuku nemini. Ngicela ukukutshela ukuthi waze wagcine esethe uzoyenza le gigi. Emva kwegigi-ke ubaba abuye nenqumbi yemali, imali eningi yeyize yagcwela itafula, iskrebhe sakhe sekhompyutha sesibeke laphayana eceleni, enye imali wazoyibeka phansi, iy'taki namaroli, kwakuyimali eningi kakhulu. Nkosi yami, isarame siwubaba aguqe phansi ngamadolo. Nkosi yami, baba, ngiyazi ukuthi le mali le ngiyithole ngokungekho emthethweni, ngiyintshontshile. Kodwa baba ngicela ungixolele kulokho, ngicela ukuthi ungangijezisi. Le mali ngizoyithatha baba, ngiqale ibhizinisi, ngizoba umuntu othembekile, ngizoyiphatha kahle emhlabeni, angeke ngiphinde ngilenze icala. Kodwa Nkulunkulu wami, ngicela usale usungixolele kule sona esisodwa nje sokuthi ngitshontshile baba, ngitshontshele for a good cause ukuthi angiwutholi umsebenzi. Isimo sami baba simbi. Ngempela-ke ubaba uMpande aliqaleke ibhizinisi lakhe kuyona izinto ze-technology, izinto azaziyo ngempela. Mangabe seliqalileke ibhizinisi lakhe ubaba, hayi izinto ihamba kahle, useze waqasha ngisho ne-assistant esebenza khona la e-ofisini lakhe. Ubaba on a random day athola ucingo oluvela ejele. Kufona bani? Kufona uBhebhenene. Ngaleso sikhathi ibhizinisi lababa beselihamba kahle. Ake uBhebhenene uyamtshela ukuthi hey lalela la ntwana yami, ngifahlakile manje, ngiboshiwe lana kodwa angiboshelwanga lecala laseqaleni, sengiboshelwe elinye icala ntwana yami. Ngiyabona lamaphoyisa la uthi afuna imali ntwana yami, ngizocela bandla uwakukhokhele le mali ayifunayo and then asho imali enkulu isigaxa. And then emva kwaloko mina mase ngiphumile ngizoyiphanta imali ngikukhokhele ntwana yami. Uyangazi ukuthi sisuka kude lelo bhizinisi likhona ngoba umine ngabona ukuthi wena umfana opowerful kakhulu, ngakuhook up ukuthi uzukwazi ukuthi wenze ibhizinisi. Ubaba avelana nqabe kuBhebhenene athi ngiyaxolisa Bhebhenene, ngiyazi ukuthi wangisiza kodwa angeke ngikwazi ukuthi ngithatha imali ebhizinisini ngoba ibhizinisi vele nalo njengoba lisaqala lisantengantenga. uBhebhenene athi ula athi ngizwile in the street ukuthi wena ibhizinisi lihamba kahle, why ungenza so. Ake kucace ubaba ukuthi uthi cha no, angeke ngikwazi Bhebhenene ukukunikeza imali. Kanti uBhebhenene-ke ejele ngaphakathi uzosala ahlangane namaphoyisa athi ngicela ningehlisele isigwebo kule cala lamanje, ngizokhipha umuntu owenza icala endaweni thizeni esasinaye mangabe senza icala lapho. Ake lifike-ke iphoyisa-ke, lifike ekhaya kubaba uMpande, lifika iphoyisa lizosho ukuthi lizom-investigator ngendaba yecala laninini la ubaba uMpande athola khona imali.
ubaba avelane nje kumuntu wasemaphoyiseni athi inkosi yami muntu omkhulu siphathimandla mina ngisisona isigebengu uyangibona I am a businessman onezandla eklini kodwa-ke ibhizinisi lami mangase kuphuma iy'ndaba zokuthi mina I am being investigated anginayo inkinga yokuba investigated but mase kuphuma iy'ndaba zokuthi I am being investigated ibhizinisi lami lingavelane liwe lithi bhu phansi lisalisha lisatetema lisafuna ukuthi liphathwe kahle linakekelwe kahle. Ake ngizicela bandla baphoyisa ukuthi uvelane nje uyivale yonke lento le. Uyivale yonke lento yale investigation mina ngiyokunikeza imali yokwazi ukuyisa ngisho nezingane zakhe euniversity. Ngicela nje lento le ivelane iphele kwayimanje. Ake niyawazi ke amaphoyisa nemali no cold drink. uBhebhenene ejele bavelane bamgaxe ngo-18 years. Aboshwe 18 years ke manje kumele ashaya isigwebo sika 18 years. Ubaba ke afole emathandweni abe in love noma wami obekade APA ade assistant yakhe ngaleso sikhathi kwinkampani yakhe ye technology ayibabe in love in such a way that ubaba waze wagcina eproposile kumama ukuthi ufuna ke manje babe sebudlelwaneni obusemthethweni bashade bamove in together babe unkosikazi nendoda. Ake mangabe sebeshadile kubaba kunento emxakayo eyenzakalayo ebusuku. Umama uyaphuma ebusuku anyamalale kwesinye isikhathi anyamalale nje kungaqondakala ukuthi uye kuphi mangabe buya ebusuku ubuya esithweni sakhe sangasese nje sesine moisture ukuthi ngasikhonta yenzeka. Ake ubaba amconfronte umama ukuthi kahle kahle kwenzakalani la yini lento eyenzakalayo usuku uyephi ebusuku why ubuye nje usune moisture nje engayiqondi kwenzakalani kahle kahle ebusuku. Kanti ubaba uyinyathele emsileni adinwe umama athi angisho mina nawe silungiselela ikusasa sifuna ukuba nabantwana sifuna ukuba nezingane mina ngiyaphuma ngo12 ngihambe ngiyothandaza ngisuke ngingafuni ukuthi ngikuphazamise ulele ngiyaphuma nje anytime ebusuku la umoya ungithinta khona ngiyokhuleka ngikhulekela umndeni esisazowakha wena wazi ukuthi abafazi ibona bathandazayo wazi ukuthi amakhaya amaningi la amiswa abafazi ngemthandazo. Ubaba nje angayizwa indaba lesho uma athi pho emotion iqhamuka kuphi umana athi phela kuneyinsuku lo ovulator khona vele automatically oba nelontujana discharge awuyazi ni discharge ngazi ukuthi uqala ngami ukuqoma wasamantombazane aba ne discharge umama nje adinwe athi awuzazi insuku zokovulator ubokufunda ukubalake ubale wensizwa ubone ukuthi discharge isuke ikhona nini kusuke ngasi moisture leyo kusuke kuyi discharge. 18 years later sekukhona obhuti bami ababili abadala abamawele bana 18 years mase kuba khona mina ngisemncane ngina 15 years. Shukuthi ke nje umndeni ofudumele sabantwana bale ekhaya sizalo umama oyedwa ubaba oyedwa kumnandi nje ekhaya. Ake ubhuti wethu oyedwa iwele lilodwa kulabo bhuti bamabadala ahamba yokhuluma nobaba. Phela uyazazi ingane zabafana ivula isifuba sazo kobaba bazo zisho inkinga zazo. Ayithi ayi baba nginenkinga lapha esikoleni man incwadi yesiZulu yenoveli laphayana impi yabomdabi sethunjini inkulu baba 288 pages lapho ke umema uthi kumele sifundele thina ngoba ngokomthetho incwadi yenoveli umfundi kumele ayifundele yena. Ayi mina baba ngiyahluleka Nkosi yami angazi into engizoyithini le ngiyahluleka ngisemuva ezinye izingane nazo ziyakhala ikhala isikhalo esisodwa naku baba sekuzoshaya ujuni uqala ukubhalwa mina angazi lutho incwadi angazi lutho ngayo. Athi ubaba ayikhuleka mntanami ukhuleka ungakhathazeki uke wezwa ngebhazi eseyi ku social media ebhazi eseyi le exoxa izitori nje esebenzisa ama animation opopayi umfana athi unqekizisa ikhanda kancane. Athi ubaba ke ehene-ke mntanami ngizokunikeza inamba yakho ethi 079 337 2464 079 337 2464 mntanami isendela uWhatsApp lo number leyo because bayasiza zonke izingane zase-South Africa ezifunda umatikuletsheni as long as isikole sabo sifunda isiZulu kufundwa impi yabomdabu. Bona bayithathile le ncwadi le impi yabomdabu bayishintsha bayenza imovie baxoxa zonke izigameko ezenzakalile encwadini besebenzisa ama-animation. Mangabe kuthiwa nje usibanibani uNdosi wasuka empaphale yemlaze yokhuluma nobafana yokhuluma udaba lezingane zalinono uzombona uNdosi umbone ekhuluma nobafana ubone zonke izinto ezayichaziwe
encwadini kuthiwa wemumbe egqoka amabhuzu ephethe umlenze wembuzi owukhonza ekhaya ubone yonke into mntanami and loko kuyokusiza ukuthi mangabe sekubhalwa kwi-exam livela libuye ifilimu libuye akhuluma ubaba asho ukuthi baningi abantwana ba last year and the year before last and the other year abasizwe uyena uBuzz SA akekho umfundi obuke imovie kaBuzz SA wangawuthola uA achaza ubaba ukuthi nje iyasiza kakhulu ngoba into nje ifilimu liyadlala ku-exam futhi into emnandi ke ukuthi mangabe usheshe wayithenga uba ne-access kuyona imovie le unyaka wonke wena nje uhlezi uyibukela kuyobhala ama-exams wena ubukela imovie athi ubaba ngisho ke mntanami incwadi ungayifundi kodwa ke noma ungayifundanga incwadi uyakhona ukuphasa ngoba bakhona abantwana abangenazo incwadi esikoleni kade bengenazo ababukele le movie le baphasa bakhona abantwana kade bengathanda ukufunda at all babukela le movie le baphasa kodwa ke uBuzz SA uthi abantwana bayifunda incwadi baphinde babukele imovie yabo ngoba phela ina kade discourage ukuthi kulandelwe or inqubo zasesikoleni ajabule kumfana athi hayi baba ngizomWhatsAppa kuBuzz SA maseke ngiyakusendela kama-banking details ukwazi ukuthi ungikhokhele ukuze nami akwazi ukuthi angifake kwi-group ye-WhatsApp lecture khona i-video hayi ke bakwethu ke ngicela ukunitshela ukuthi ubaba beka very very close nami mina ingane yentombazane because laba abanye abafana ama-twins bebengekho interested ekunakekeleni ibhizinisi lekhaya ubaba bekathi ufuna kube yi-family business but bona bebethi nje bazoyichabela yabo indlela they are not interested kwi-technology mina bengiyi-very very invested and very interested kwi-technology lokho kwangenza ukuthi as much as ubaba eclose nathi sonke kodwa ngibe close kakhulu because bengibuye esikoleni ngihambe ngiyosebenza nawo ubaba cabanga ngisana 15 years njalo ngelinye langa-ke ngikidneshwe ubaba usestressekile ke manje igebengu lezi ngikidnephile zifuna i-ransom yemali eningi ama-millions angalimaza kakhulu ibhizinisi likababa if angayikhipha le mali ke ubaba-ke banomama sekuyi-stress lapha endlini nomama nayo uyamotivate ukuthi angiyikhiphe le mali indodakazi yabo phela iyona yodwa uthunjana wabo aphinde abe umafungwashe wabo because banendodakazi eyodwa ubaba akayikhiphe le mali ake ngempela ubaba mangabe seyikhiphile imali kuvelane kufike uBhebhenene ekhaya kube uyena ozongideliver uBhebhenene ekhaya mangabe uBhebhenene efike ekhaya hayibo uma nobhuti bami ababili bavelane bame ngemuva kaBhebhenene uBhebhenene athi lalela la ndoda mina ngizolanda umndeni wami ke manje ngizolanda umndeni wami siyahamba at least ususinikezile imali yokuthi sikwazi ukuqala impilo yethu kabusha sengizohamba ngoyiqala impilo yethu kabusha mina nonkosikazi wami nezingane zami zabafana lezi ungasala nalengane yakhe entombazane vele lapho angizali lo ngane leyo kwenzakala iphutha unkosikazi lo owe-assistant yakho ngase ngimlobolile before ngiyejele ubekangithanda ukufa ngisho nango-12 ebusuku bekavuka embhedeni hamba wokhuluma nami efonini cabanga nje unkosikazi wakho ngimudla ngisejele over the phone wena ulele lapha embhedeni awazi ukuthi inkosikazi yephi ebusuku ngoba umalala ulala kakhulu unkosikazi lo ngangikhulumile ukuthi akenze kanjena khona sizothola imali ngoba wena wala ukuthi ungikhiphe ejele manje ke ngizokutshengisa ama-true colors ukuthi kuphethe bani bosokimanga ubaba wafriza kwabe ngathi usephuphweni wangakwazi ukuphendula wangakwazi ukusho lutho lapho ke uma namadodana kababa bavelane bathi baba thina siyabonga ukuthi usuphumile ejele kudala sivakashelana ejele sesijabulela ukuthi ulana sesiyoqala impilo yethu kabusha hayibo noma naye waconfirma naye ukuthi ngizosacrifice ngishiye nentombazane ngoba vele mina intombazana ngaze ngibe close nayo bengingenalo uthando layo because ngifana nomuntu oyithole ngaphandle komshado wami nje anginalo uthando lalo ntombazane ungasala nalo lo ntombazane uqhubeke kube nempilo uyiduduze ngayo vele beni close nithandana kuyiyona ngane nje oyithandayo nina mangabe ngicabanga ukuthi mhlambe ima inkinga iphela kanti inkinga ima iqala kuseza inyakanyaka yento inkinga imayiqala yezo inkinga imayiqala ubaba ke asale manje ubaba sale kuseni depression phela umndeni wakhe
Uvelane nje wahlukana kanjalo akayi-understand lento eyenzakalile and ubaba wahluleka ngisho nakuyilwela akakhiphanga ngisho nenqindi eyodwa wavelane nje wafriza wafriza waze wahamba ubhedibhenene nomndeni wakhe bahamba vele nje. Ngicela ukukutshela ukuthi ubaba wasala-ke sephethwe i-depression usele nami-ke manje ngineminyaka emingaki mina ngina 15 sele sobabili nobaba. Ubaba useyinto nje ebhuqabhuqa utshwala usehlezi ubaba ephuzile. Ngithi ayingeke ubaba kwamele avuke sibalwise labantu. We need i-revenge. Kwamele sibalwise leya mali leya siyayidinga because ibhizinisi lizosafarisha just because yena ubhebhenene nomndeni wakhe they decided ukuthi bantshontshe imali yale ekhaya. Ngathi mase ngithi bhuti sengisho emaweleni asekhaya ngithi bo bhuti kodwa senza kanjani into enje athi amawele ayi wena usisi wethu you are a half sister ithina obhuti wena nje ayi we half sister yethu nje asinendaba nawe. Bahamba ngisho noma ngathi ma ungangishiya ungayenza kanjani into le wathi uma vele mina mntanami vele anginalo uthando lwakho mhlambe nawe usukubonile lokho mangabe kuukuthi ubuhlakaniphile noma uyisidomu njengoyihlo. Ake manje-ke bese kuyisikhathi sokuthi umuntu ayiphindiselele ngenze i-revenge into yomhlaba bangakholwa. Ubaba-ke emsebenzini akasayi-ke emsebenzini. Lapho-ke Nkosi yami angisho niyakhumbula ukuthi bengisebenza naye ubaba ngangibuya esikoleni ngihambe ngebhizinisini lakhe. Nkosi yami sengizama ukubhalansisa because wonke lo msebenzi ubaba kumele ngabe wenzela ama-client ngiyakwazi nami ukwenza. Sengibuya esikoleni ngihambe ngiyosebenza ngibhalansise ama-weekends ngizama ukubhalansisa. Ngaze ngathola umuntu ozosisiza ngaleso sikhathi ukuthi ubaba azabuyela esimweni. Mangabe ebuyela esimweni angabuyela esimweni ibhizinisi seluwile phansi because ubaba nje bekaseyimpuqampuqa yatshwala impuqampuqa. Ngathola umuntu ozosisiza ngamtrainer because mina bengifuna ukufocusa kwi-revenge. Ngifuna ukuthi ngiyithathe leya mali ingaze iphele lapha kubhebhenene. Ake ubhebhenene ngangimlandela-ke nge-technology yami ngisebenzisa i-technology ukuthi imlandele. Bengimlandela ubhebhenene impilo iyaqhubeka as usual when they spend. Akukho ubhebhenene la afike mhlambe ahamba ayothatha khona imali le ngibona khona ukuthi imali uyifihle khona. Hayibo ngimlandele zonke indlela azihambayo ubhebhenene and emphakathini he is trying to rebuild his life. Uyatrenda ukuthi isiboshwe sizama ukurebuild impilo yaso. Nkosi yami useneyingadi uqashe ezinye izibosho. Yabona this whole thing, this entire thing, yabona sengiyayibona ukuthi now it's getting dangerous. Ukuthi he is trying to surround himself ngezigebengu ezinye. Yini la iplanayo kuzokwenzakalani? Uplane ini? Mhlawumbe khona okunye asiplanele kona. Kuzomela ukuthi nje sonke lesikimu lesi ngisheshe ngisihlakaze ngisivuthele phansi singakaqini. Singaze nje sesiqine sibe imbumbe sibe into engangeneki. Ngaba ngeke ukuthi ubhebhenene imali uyifihle kuphi ngoba imali iyona into engiyifunayo. Yabona akaspendi kakhulu ukuthi mhlawumbe kuthengwe imoto, kuthengwe umuzi, urinovateile nje umuzi la abahlala kuona yabona. Kodwa akaspendi imoto ngiyacabanga ukuthi akafuna ukuthi kubonakale. Sho ukuthi imali akakayidli kakhulu. Akafuna ukuthi kube sengathi uyithathe phi imali sho ukuthi usebuyelile nebugebengwini because usasayina iparoli ubhebhenene. Ngicela ukunitshela ukuthi ubhebhenene ngamplanela ukumdlalela ifilimu angakaze alibone. We understand? Ngaplana ukuthi ngimdlalele ifilimu angakaze alibone empilweni yakhe. Ngaqale ngacacelwa ukuthi imali sho ukuthi ikhona lapha endlini uyifihle endlini because akukho lapho uma khona afika athatha isiteshi semali. Sho ukuthi imali ilapha endlini baloku beyidla belapha endlini. Ngicela ukunitshela ukuthi ngaye SPCA ngathola izinja. Yabona lezi zinja lezi ekuyizona zamaphoyisa ekuyo izona ezisniffayo ukuthi imali kuphi. Ngisho noma kuthi igqitshwe ngaphansi komhlabathi zizoyizwa ukuthi imali kuphi. Ngathola nalama detectors lawa akwazi ukuthi afuna imali ukuthi mangabe imali ifihliwe underground athi tu mangabe usondela ngakuyona imali. Noma kuthiwa imali i6 meters under feet but lento mangabe uhamba uskena phansi izosho ukuthi ikhona into ekhona like ngaphansi.
ngicela ukunitshela ukuthi ngayitrainer lezintsha phela ifilimu is about to start. Guess what-ke mtase ngahamba-ke manje ngathola amabhaki lamabhaki ngawabrenda. Ungasuthi wena apendiwe kanti cha like izinto lezi magnetic but it's the real paint. Maseke uba magnetic kuba lento magnetic mufakile nje emotweni ngathi nje imoto ipendiwe. Ngipende ngezinto zamaphoyisa. Ngathola abafana ngabafaka i-uniform yamaphoyisa ngangithole ngisho nabafana igebengu zabelungu abamhlophe qwa ngabafaka iy'ngubo zamaphoyisa futhi nje esikimini sami ngangibophela belungu amabhunu yabona nje lawa owabonayo ukuthi atubhila athe bomvu izinja lapho ziningi-ke itrainiwe zimvucu zifidiwe lezinja lezi ziyawazi umsebenzi. Guess what-ke kwabakhona umuntu wangihuka ngehelicopter ngiyakutshela phela igebengu lezi zi-connected muzofaka imali wena uzokhokha nje. Helicopter wabanjani nakhona sathi magnetic sticker isticker samaphoyisa. Ake mangabe sifika sesiphethe ngisho ne-fake warranty mina yonke lento le ifilimu ngiyibukela ine distance nobaba usephaphemeke manje use-understand ukuthi kuyoshaywa i-revenge yomhlaba usamile nje emadrinkini akhe ematshwaleni akhe. Ngicela ukukutshela ukuthi sifike laphayana-ke afike amaphoyisa ami-ke lapha emzini wakhe umama kanye naye uBhebenene. Ngicela ukukutshela ukuthi indlu ireydwe ibhekiswe phansi phezulu baboshiwe kuboshwe ngisho namawele baboshiwe ukuthi banganyakazi indawo bangakwazi ukufona bangenzi lutho futhi lapho ngangi-interrupte ne-network around ukuthi omakhelwane bangakwazi ukwenza ama-calls kungenzeki lutho nje at all. Ake umuzi ureydwe sisikene imali nazi nezinja nazo ziyasnifa sithola ukuthi kanti indlu yakhe lo uBhebenene ngaphansi kunamastebhiso ashona phansi indawo nje ukhonkola yakhile ngaphansi la abeke khona imali wehliya ngamastebhiso aloku ethatha kancane imali. Hayike imali itholakale kuhanjwe nayo maseke amaphoyisa ami lawayana ngawashisa something laphayana ezokwenza ukuthi uBhebenene aboshwe leyo nto enama-fingerprints kaBhebenene nama-fingerprints kaMasha ukuthi manje sengiyaba-frame. Mengiqeda lapho-ke ngafonela amaphoyisa kangempela hayi mekafika amaphoyisa ngempela afika ababophe uBhebenene banomama. Cela ukunitshela usuku lami lokuqala ngiyovakashela umama ejele ngafike ngathi checkmate bishi uba nowinile athi umama mntanami ngicela ungisize ngiyaqala ukuba sengiyakanyakeni ngizoboshwa nizoba yini nina nabafowenu mina ngingekho noBhebenene naye eboshiwe uyazi ukuthi ubaba wenu ngeke abamukele bheka amawele nizoba yini ingane zami nawe usalidinga uthando lukamama. Ngathi mama nama ngikuthanda ngisho nawe wathi awungithandi angikufuni nje you are in the right place ngifuna ubolele ejele iyona khama yakho-ke leyo ususevwe ikhama yakho. Wena umina wawungenze njani? Wawuzomkhipha uma ejele noma wawungekumfaka uma ejele wawuzofaka uBhebenene kuphela noma ubone ngathi kwamzali wakho loyo deserve ijele? So please comment down below kwi-comment section ungazisi ukuthi wena wawuyenze njani. So-ke ngicela ukunitshela ukuthi ibhizinisi kababa liyaqhubeka ubaba usesimweni esi-right. Amawele ayiqhuthutwayo laphayana nje kwakuyingane zamavila nje ezazitshela ukuthi zifuna ukuflexa ngemali yasekhaya zingafuni ngisho nokusebenza azinaskili manje kwabuqili babo lobo buphelile but mina nobaba impilo yethu iyaqhubeka nje impilo yinhle. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu sanamhlanje Buzz SA to all social media platforms iyo lalibonene-ke ey'torini ey'landelayo siyanithanda kakhulu.